phela mkhaya ezaluswa yini ziyobonakala ngombala ngeke mina ezaluswa yimi ubona inhlala bakho abakuzo khohlwa uyoyicinga mfana khohlwa yabona la umfana wami uyabona kathi waqeqeshwa yimi mina ngiqeqesha ngempela futhi ngiyamncoma kulokho akwenzile ngoba ukhombisile ukuthi ubani umshisi wempepho phela sibanga lutho naye khona bangazi ukuthi yini Skype kodwa yena uyasazi Skype kuyabonakala manje ukuthi hayi wayedlala ziphi ku-Skype kusenkandlo lwabishi kukhuluma isiNgisi kuyahluleka kube ezulwini kubuyele esiNgisini kubuyele ezulwini ungasazi noma kuwumkhulumeli wenkandla noma kuwumkhulumeli womaskandi noma kuwumkhulumeli wani we-coronavirus ukleva nje impondo lindwebile lwabishi usile udoti yabo lo mfana lo ngiyamncoma kakhulu kule nto ayenzile he's done very well and obviously he knew who to choose amongst all artists so that he can be a lead on that group. Automatically he become a superior amongst all of them. Hey, he's mad, That's why he's the one who's Skyping and who's representing all of them because they are average and he's superior. Wow. Because in this world, it's a survival of the fittest. When you can say relevant during this crucial moment, you are a genius. Lockdown, coronavirus, the outbreak of the world, the national disaster. So you stay relevant and to do something that is newsworthy